Bingelele ubaba umfundisi uma bingelela abafundisi bonke igama lami ngilungile isibongo Ndunakazi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Bazalwane ngizosukuma nobufakazi. Mangase kuthiwa ngihlala phansi hayi noNkulunkulu singabuza ukuthi kasi ngikhuleka ngithe ngifuna ukukhonza kube sengathi angikazi isikhathi ngifunda. So ngizombonga uNkulunkulu ngingenela ekhaya I think bese ngigule for 3 months. Ulumgulo uthi ngabuya nasibhedlela washo ukuthi ibhedlela nakhona ayayiboni lutho. Ayithi hayasazo ukuthi konke ekhanda ekhanda thina asiboni lutho. So ngiyambonga uNkulunkulu uthi bathe noma sebenyanga September befune ngiyilo mshini omkhulu uthi befune ngabe ngiyofaka ngoba mase ngene esibhedlela ngangena sengisangana ngoba mina ngisuke ngizwe into ehambayo ekhanda ihamba ekhanda izohamba ngisho ngaphakathi izocindezela inhliziyo ibisizo ngasizongena ngonyawo inyungu engangisuke ngizwe. Babeka amazwi abantu basemhlabeni uzizokusho lokho ukuthi uveza amandla kaNkulunkulu because ngase ngikhuleka uNkulunkulu wathi ngifuna ukukhombisa ukuthi ngoNkulunkulu omkhulu ngisho kunezinyanga nanezangoma. Babeka omunye akhumbula nje abantu babili noma ngakhe bishop omkhulu nawe izinyanga wathi hayi ngabona lento eniphethe amaningi awulungisa u5000 athi ayizomlahla phansi. Wathi hayi phela umthethulo udlala kanjalo uzomlahla phansi. Kubuhlungu ke nje noma nimngcwaba nibe nazi ukuthi uthethuliwe into embi kanje. Ahlala lawo mazwi kumina kodwa futhi lokhu ngithe kodwa uNkulunkulu ngiyamazi. Because uma ukuthi uyamazi uNkulunkulu khona lapho kubone khona ukuthi hayi ngiyamazi uNkulunkulu. Benginika izinto ngiyisebenzise for 3 days ngithathe ngilahle ngithi kubuye kwaWest kakhulu. Athi maye mina ngisazi uzosizwa yini ngithi nje kuveka kwaWest ngathi ngisebenzisile aveke kwaWest kabe ngazizwa sengigula kakhulu kunaqala. Athi manje uzosizwa yini wathi ngishamanje athandazeliwe ngathi wayiwona uma ngiye ngawathinta kuveke kube West kakhulu. Wathi phozokwenza njani ngathi hayi asikhuleke nje sishiye kanjalo uNkulunkulu uzolenza icebo lakhe. So bakhuluma nabanye basho noma ungakwenza ukuthi hayi uyahamba wangaphela into ekuphethe imbo wangaphela. So ngiyambonga uNkulunkulu ngoba indlela bekwenzakala ngayo nami bengibona ukuthi ifuna uzongithatha because bengibona ukuthi yima kanje mangimile isithunzi sifike siphindaphindana kube sengathi umbani kunombani ufike ungishaya isikhathi ungishaya umbani kube sengathi sengilula emzimbeni sengilula ngisho ikhanda yet same time kube sengathi seliyethile even namaphupho bengiyiphupho ngibone singisendaweni engayazi ukuthi le ndawo la ngikhona ngiyahamba uma singike ngaphaphamba ngabuya bengibuya kungathi khona into edume endlebeni mangase unemoto eduma idume bese ngathi iyaduma kube khona into efuna ngisakaza phansi ngathi iyangiphusha ngisho uqobo lwayo. So uma ngase ngingambonga uNkulunkulu uningi bekwenzeka abazalwane ngendlela emangalisayo. So ngizombonga uNkulunkulu ukuthi ngifikelele imali ngoba ngisho singafika ngidusha bengiphephuka nje ngingakwazi ngisho ukwenzani ngiphephuka ngidusha phathi ngaya afike ngahlala ngafike ngayibika inkinga yami basukumela phezulu abazalwane bengangazi ukucaca ukuthi basukumela phezulu bengangazi axoxa nomfundisi uNkulunkulu umbongo wangathi waxoxa kanye wathi hayi into encane lesizofika kwangampela abafikile baze bafika mhlawumbe ucabanga bafika abathathu ekhaya bayilandelela kwangathi bayangazi bengangazi. So ngiyambonga uNkulunkulu indlela abafika abalukhuzana akhuluma nomfundisi naye wathi hayi into encane lo. So ngibonga uthando ngifike ngalithola ngalibona abazalwane uthando bafike ngathola ngalibona abazalwane lendlela abasukume ngayo bakhuleka ngoba ngiyakhumbula ukuthi bathi bekhuleka kwangenzeka lokho kwangenzeka ngabona ukuthi iyaqhubeka kusaqhubeka lento wabuya ubaba umbonga ngakusasa nobaba suku ubaba umfundisi babuya bazongifundisa ukuthi hayi ke ave sifundeke masifundisela ukuthi uma kwenzeka kunamavesi ozowasebenzisa ozolwa ngawe ngampela uthemba ukuthi basifundisile uthe sekufika umina ngasebenzisa amavesi ebengwasebenzisa wadedeleka kanti ngifikela ekhaya bengasalali bese ngima ngenyawo ngikhuleka ukuthi sengilindile bese ngiyazi bayashaya kanye umbani kusho ukuthi hayi seziyasuka sengiyoma kuyoze ngosa ngenyawo masathe ngithi ngiyalala ngizwe sengathi nawo umphefumulo uyadedeleka uyaphuma uyahamba ngivuke ngime ngenyawo. So ngizombonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi ungenzile okuhle kakhulu. Namhlanje ngiyaphila namhlanje nasekhaya uma wami bengasalala namhlanje uselala kuze engakazi ezobheka ukuthi ilungelo kwenzakalani ekamelweni ngingakazi ngimvusa ukuthi kwenzakalani. So ngizombonga kakhulu uNkulunkulu ngani bazalwane ngiyambonga ngendlela emangalisayo ukuthi ithema ngikhombisa ukuthi ngizongena la ngafike ngathola ukusizakala ngendlela emangalisayo. So ngiyambonga nje uNkulunkulu bazalwane angiyiboni into eyokhipha la ekhaya indlela engifike ngasizakala ngayo angiyiboni ngoba ngibonile uNkulunkulu usuma ekukhombisa ukuthi kuphi lapho ufuna ukusizakala khona kunendlela zakhe zokufika ukukhombisa. Yabonga kakhulu. Thank you.